Sanibonani babukeli emakhaya, ngibingelela onke amakhawe emagumbi noma nomhlaba, ngibingelele onke amabandla ngaphansi kwe-umbrella eyodwa, umvelinqanga umdali wezulu nomhlaba. Ngibingelele nebandla lakwaShembe amaNazaretha la engizalwa khona ngokukamoya nalapho engaphiwa khona ukuze ngibe yilento engiyona. UMphrofethi ke lo uXaba, abanye bambiza nogwaja kagesi ukuthi bayawujaha lo nogwaja, but iproblem awubambeki ngoba ukagesi. Ngeke ujahe kunogwaja kagesi ngoba awugijimi wona, unento oyiphushayo. Nami ngila nginento engiphushayo. That's why nabanye abantu ngibaphusha, ngibasusa phansi, ngibabeke la phezulu ngale ngelosi engiphiwe nangethonga nangedlozi. Ngibingelela ngakithi ekhaya, sanibonani Vryheid, sanibonani Mondlo, sanibonani Mfunzini, Ntsolakahla, ngibale omachanca kwaGrace. Awu ngabala ngithini kwasi, ngiyanibona njengamanje niyangibuka. Ngabala koSimashwini, ngibale lapha enceceni, ngibale eHaladu, ngibale eSigqumeni. Sanibonani eSigqumeni njengamanje ngiyazi ukuthi ningibhekile. ANB Mfunzini, ngiyanitumetisa, ngiyanibingelela. Nasi isimemezelo esiphuthumayo. Ungakamemezeli ngisithobe, ngibingelele induna yami engiphethe la Ntsolakahla, induna uMagubane nabo bonke esebenza nabo. Ngithi sanibonani, saluti. Ngibingelele ikhansela lakhona, ukhansela wakhona okuyena uSangweni nabo bonke asebenza nabo. Ngiyabonga ukuthi nisebenze phela ngobuqotho lapho emphakathini. Ngiyazi nisebenza ngabo, sanigqugquzela. Nasi isimemezelo esiphuthumayo ngokusheshsha. Nansi iNkonzo, ngithi ungaphuthelwa. Thekwini, ninjani eThekwini? Ninjani eBhayi? Ninjani eGqeberha? Ninjani Eastern Cape? Ninjani lapho Free State? Ninjani lapho awungabala ngithini Limpopo? Sanibona Limpopo, Mpumalanga nginibhekile njengamanje. Ngabala ngithini Northwest, Rustenburg. Kunomama lapha eRustenburg esinayo ovamsukuza la ekhaya, osuka eRustenburg womXhosa, ngiyasikhohlwa isibongo sakhe. Sibe naye akaphuthe makuzoba zinkonzo lo mama. Ufika ephethe izinto ezimnandi. Nasi isimemezelo esiphuthumayo. Onke ke ama-province Swaziland nangaphandle, ngiyanibingelela ekseni, good morning, sanibonani ekseni. Nasi isimemezelo. Ngomhla ka-3 June ngiyakumema lapha ekhaya, ngizoba nenkonzo yokuqaqa amafindo. Kunamafindo lapha ekhaya njengoba uhlezi, iy'ngane zakhe ayisebenzi, aniphumeleli, niyasebenza, aninamali, awunamoto, awunamuzi, akushadeki, nazo iy'lwane ziyagijima egcekeni. Ngizoba nenkonzo yokuqaqa amafindo. Mbukeli wami, ungaphuthelwa kule nkonzo yokuqaqa amafindo aboshwa. Kunamafindo aboshwa ungakazalwa. Ngomhla ka-3 June ngizoba nenkonzo yokuya entabeni, yokuyothandaza entabeni. Ngizophuma la ngo-11 ngibheke entabeni nabo bonke engizobe ngihamba nabo. Fika la umhla ka-3 akushayelela kuyobe kumgqibela emini ngo-11 o'clock ngiyaphuma ngiya entabeni. Wonke umuntu ozobe ekhona ngiphathele i-R1 esiyobingelela ngayo intaba entabeni. Intaba inabantu bakhona abakamoya. Ngomhla ka-3 ngizobe ngikhuphuka intaba, ngizobe ngiphethe imbuzi zokuyocelela wena. Ngizobe nginenkonzo enkulu, ngihlabe nenkomo khona la ngaphakathi ezobe iphethe zonke idalwa zakeni. Ngifuna ukuphakamisa ngomhla ka-3 ngawo futhi umhla ka-3
ngomhla ka3 mbukeli wami ungaphuthelwa ngo7 okuhloko ntambama iyangena inkonzo ubusuku bonke ngifuna abagulayo abaphethwe zilwane kunezingane njengamanje kunezingane engafundi kahle esikoleni zihlaselwa imoya yobusathane satanist otokolosho iyongena ngo7 ntambama kuyobe kumgqibelo mhla ka3 June mhla ka3 June ubusuku bonke bese kuthi ngomhla ka4 nginenkonzo yokulayita amakhandlela ngomhla ka4 kuyobe kuyisonto ngo10 o'clock ngifuna ungiphathele iqanda ngizwe kahle ngifuna ungiphathele iqanda hayi lenkukhu yakho ulithenga esitolo iqanda lalezi inkukhu ezikhiqiza amaqanda ngizokutshela uzohamba uyogeza ngifuna ukuthi into zakho ziphakame uphakame ube njengomprofethi lo phambi kwakho ngifuna ukukuphakamisa ngithi kuyoba nenkonzo futhi yokulayita amakhandlela wonke umuntu uzobe ezocelela idalwa zakho kuba bahambe abafele empini abahamba bexabene bahamba bengazwani ngithi inkonzo yokulayita amakhandlela ngomhla ka4 kuyobe kuyisonto abaphelela abantu phatha imbewu yakho ka220 rand 220 rand yokuzokhanyisela idalwa zakhe ngifuna ukuphakamisa kulo 2023 ngithi ngimema wona mfundisi ibandla lakhe alahamba alindawo ngiyakubona njengamanje ushumayeza abantu abawu10 wena uyisangoma wayothwasa unamabhayi kodwa awusebenzi awuphuli wafaswa ngizokuvula mina ngibiza izangoma ngibiza abefundisi bishop ngizokusiza mina uMphrofethi uyamthola kwi1-on-1 njalo ngolesine umgqibelo yisonto 500 rand ukubona uMphrofethi 500 rand ukubona uMphrofethi ngifuna bethu abantu uthwele kanti awuthwele bathanda abantu mawuphumelela bethu uthwele unenyoka inyoka nguwe ongafuni ukuthi abantu baphumelele ngithi mina come ngomhla ka3 and 4 June uma uzala phathi ingubo yokulala sinayo indawo yokulala phatha ingubo yokulala sinayo indawo yokulala ngithi ke amakhandlela uyowathola la esebusisiwe ngomhla ka3 and 4 soba nenkonzo yokuqaqa amafindo ngizokuvulela ngizobe ngikhulekela ngiphethe nali ishobe engalinikezwa amadlozi wami ngithi ungaphuthelwa ngahlala nokuhlupheka ngifuna wena uphathe umhlabathi wasekhaya uphathe umquba wemfuyo yakho sizobopha sikuphakamise ungahlali nokuhlupheka bheka njengamanje awusebenzi uyasebenza awunamali unezikweletu wena umsebenzi wakho awuyindawo ngithi ngomhla ka3 and 4 June mawufika eGoli sifonele zikhona imoto zizokulanda sifonele mawufika njengamanje fona njengamanje ufuna ulwazi ngalenkonzo ngithi ungahlali nokuhlupheka ngithi suku impilo iyasukunyelwa ngithi mawufuna iwasho sizokuphosela fona njengamanje uthola iwasho zoMphrofethi ngomhla ka3 ngiphathele iqanda ngizokusebenza ngeqanda iqanda hayi lenkukhu yakho yasekhaya uyolithenga esitolo ngifuna iqanda lalezi inkukhu ezikhiqiza amaqanda ngifuna imali igaywe phekwakho ungahlali nokuhlupheka nanguMphrofethi wabantu African prophet okhuluma ngomsamo ngaphandle komsamo ngaphandle kwedlozi into zakho ngeke iphakame usibona saphakanyiswa amathonga ngaphandle kwethonga ngeke uphumelele uma kumnyama emsamo into zakho izoba mnyama ngithi woza uzobona uMphrofethi lama phakathi neGoli
Johannesburg. Ngimema bonke abantu emagumbini omhlaba ngomhla ka-3 and 4 June. Nangu uMphrofethi wabantu. Angikhulumi lapha ngebandla lakho mina uyahlupheka usebandleni awunamali, umfundisi awunamali, umfundisi awunamoto. Ngithi woza, all things are possible in God. Zonke izinto ziyenzeka ngoNkulunkulu wamathonga wobuAfrika. I'm African. Ngiyayiqhenya ngobuAfrika. Buka njengamanje inkonzo njengamanje enamandla. uNkulunkulu usabuka makakubusise ngiyanibona nonke lapho ningibhekile nawe inkosi kubusise. God bless you. Modimo akuhlonophathi. Come 3 and 4 June fona njengamanje ufuna ulwazi phatha imbewu yakho ka220 rand ozofika uzovula ngayo izinto zakho phambi koMphrofethi. Prophet lokuqaba lo nogoja kagesi ngizokuvulela. Abaningi bahamba ngeimoto. Abaningi babonga imizi, abanye babonga imali, abanye babonga ipromotion, abanye ngibathathe be down. Nithi mina come ngiyabonga. God bless you. uNkulunkulu akubusise. Inkosi ayibe nawe. Buka njengamanje. Bye bye. Hello. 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 Sanibonani. Okay, angiyena umuntu weBhayibheli. Not a biblical person. Ngifuna ukukhuluma ngempepho. I want to talk about incense. Lo wathiwa iyekeni emzini okhokho benu. Do not use it anymore. Bona amaJuda awayishisi The impepho. Jews, Ayengayishisi. weren't they banning it? They were banning it. Malibuye izwelo baba bethu. Elathathwa abamhlophe. They rejected by the wise, took our livestock through hypocrisy. Oh mama bethu baqala nini ukusebenza emakhishini namanje bahola o3000 abanye abafikishe ku5000 badlala ini abezizwe abamhlophe White nation. mawuqeda usuguga bakunikeza nemali yokuthi hayi sikwakhela umuzi kuthiwa hamba siyabonga. Oh, thank you very much. Ubani owakayithola imali yakhe Yes, God, man. apha msandla Raise up your hand. mhlawumbe uke wasebenza kumlungu lapha Where- emakhishini imali yakhe where- ayiphumi As a abakunikeza maid, ngalutho give you no lump mangabe ukhona sum. usiphakamisa So isandla. raise up your hand for your life. Sesu ubusebenzaphi Where did you work, sister? Bengisebenza la eSantin Drive umlungu wangixoshisa okwenza isikhathi esingakanani? How long? i5 years 5 years umsebenzele. Son, you work for that one. wangaxoshiswa ngabanye abantu ngomona After that le 5 years wakunikeza lo mlungu. What did he wathi give you? akanginiki lutho wathi ayime ngoni Anginezo. Can you hear that? Mama ubusebenzaphi? Where have you been Bengisebenza working, lady? emakhishini eMayfair. Isikhathi esingakanani? How 13 long? years ngisebenza khona 13 years. Shumna Imali. Ngicela ukuthi uzwe eMafrika. Listen, African. How many years? 13 Nyamga. years. 13 years. Ishumna ntathu. Makuphela umsebenzi bakunikeza imali. What is it they gave? Abazange benginikeze imali. Abelungu bakhona bahamba baye overseas. Bakushiya kanjalo. They left you. Bashiya kanjalo bengangikezanga imali. Le 13 years ububaphekela uba ayinele. Cooking, Yebo. doing everything, Ubacleanela. laundries and all. But le 13 years niyabona ukuthi abamhlophe The whites, namanje now, siseyizigcila zabo. we are still slaves. Kunabantu la Yeah, people. abasebenza emafemini Working there. uzocela athi mina ngisebenza iminyaka I work emingaka for so kodwa many uma years, uthi ambheka lo man. muntu Oh, look at this one. akanalutho Oh, this one is in a state of indignity. ngoba wena amAfrika You kumele African, wenziwe you must ukuthi vele live. ube yisigqila. Oh, you are a slave. Abazange balibulale kuphela ukuthatha izinto You zenu take all your possessions. baphinde bakufica wena uthandaza. Took off your praying. Kwathiwa wena awunaNkulunkulu. You don't have a God.
Kwathiwa ungabisaguqa Said, emsamo, not near the ancestral platform. ungabisashisa impepho, Not burn the incense. ungafaki isikhumba Not put lesi. this skin upon your rest. Bafuna amandla akho. They want where you get the power Abamhlophe. from. Whites. Into abayenza What they singama-Afrika. did to the Africans. Bafika bafuna ukubona umuntu onsundu ukuthi wathola apha amandla. You get the power from. Base bethi oh good. Hallelujah. Uyaguqa. It's kneeling. Unendlu ekhaya Special la house. guqa khona. Room where Ushisa he's impepho. burning the incense. Uyahlaba. He's doing a slaughter. Uma uhlaba awukhulumi Slaughter, nedimoni. you don't speak to the Kodwa bona principality. bakushintsha They say they ngeBhayibheli change base bethi hayi lalala. the Listen here. Oh, namhlanje kunjani namhlanje? Today, how? Say, today. Lalala. Listen. Ningabe nisahlaba. Do not do rituals. Ningasaya emsamo. Do not consult Ningasafaki ancestors. Do ikhumba not put lesi. all the traditional bangles on. Nonke. All of you. Nonke la. All of you. Oh, Senigeziwe. you are washed and purified Ngegazi lewundlu. through the blood of the Lamb. Elafa. Man died Esiphambanweni. at crucifixion. Senafele Oh, eGolgotha. someone died there, Golgotha. Do Ningasahlabi. not do rituals. Angithi bafuna They amandla akho want your kwavala. powers to switch you Ningasahlabi. off. Do not kill. Do Uma not ngabe destroy uphupha. anything when you are dreaming. Maniphupha. When you are dreaming. Mawuphupha umuntu When dreaming ongasekho. about a deceased Kwalini person. ngovuka Oh, uthandaza. wake up and pray. Ngoba lo muntu loyo Because this umuntu one, mayesefile there, ufile. that one is dead. Angithi bakubulala spiritual. Ulala ngokamoya. La bakufice khona. Where you were before. Ukuxhumana nomdali wakho. You unite with God. Hayi lalelani. Listen. Bafika bathi lalani la. Silindele uvuko. We are waiting for resurrection. Umuntu mayesefile ufile. Death is dead. Do Ningasabahlabeli. not do rituals for them. Bathi igazi lika Because Jesu only the blood of Jesus ehlanza izono that is kuphela. purifying sins only. Leli gazi lichitha la. That you are sharing and blooding. Bangena abantu bakithi abansundu. Bathi yebo Africans siyavuma. participate. Kwathiwa phakamisana. Raise up your hand. Ithi uyayikhetha imvana You choosing the lamb eyakufelayo that died on your behalf esiphambanweni. there on the cross. Waphakamisa umuntu They omnyama. rose up the hand. Ngiyamkhetha uJesu. I choose Jesus. Bathi shoke manje. Say it now. Ithi manje igazi lika Jesu seligeze zonke iqalekiso. All the curses. Waphakamisa umuntu onsundu. African rose up the hand. Igazi lika Jesu. Only the blood of the Jesus. Ene ukhuluma a history. Umlando. Ukhuluma umlando ongenasho History ongeke that you uqinise are not- ngawo uma enkantolo you ukuthi cannot yinto confirm. eyenzakala wayibona. It happened Thina siyokhuluma on esikwaziyo what nesikubonileyo you haven't siqinise seen. ngakho. Can confirm it. Kwathe kuthiwa ithunywa He said messengers. bathiwa ilalani la ningabe This nisaya is- do ezangomeni. not go to the native Ningabe doctors. nisaya kubathandazi. Native doctors, Ngoba faith healers, and zingenwe all, because they amadimoni. are infiltrated by the demons. Angithi kubulawa They ithunywa want zakho. to kill your messengers. Ngiyakutshela Let me tell you. uma ithunywa ikamoya zingekho eduze kwakho akukho la uzoya They khona. will not gonna go anywhere. Angithi phela kufanele kubulawa ithunywa okumele ngabe ziyakwengama zikusise kubulawa ingelosi zakini ukuthi wena muntu onsundu uhambe You wedwa. must be alone wherever you are going. Ngisho umuzi ongenazo ithunywa awuphumeleli lo Without muzi sisters, no success. ngoba bayazi ukuthi uma uhambe umuntu othandazayo obonayo uzofika Can kutshela prognosticate will tell you. athi la Listen. khona abantu bakini abangekho People la are umkhulu not wakhe akekho la concerned. ngaphakathi The father is kuna not kuthiwe inside. What did I say? oh Nkosi sisekelele iAfrika. Oh, please take care of these people. Have mercy. Iqiniso The truth. ake ngitshele indaba Let me tell you. Bathi another ungaphuphi. story. They say you mustn't dream. Ngose sikelela eAfrika malo
ngingamuntu weBhayibheli iBhayibheli ngiyaliphatha I'm not a biblical person. kodwa I'm just ngifuna correct. ukutshela ukuthi I want to ngendlela tell you, abase the ngayo manner in men they are cleansed. owaselwa ngayo That is how you have wabulawa decepted, esimoyeni killed in the namhlanje spirit. aniphuphi Today you don't dream or nilala ubuthongo ukufa sleeping like a dead person. aniphupha You amadlozi don't wenu dream on sisters. yikho nikwazi ukwenza izinto ezimbi nikwazi ukubulalana ngoba because you can kill each alinazi other. ingelosi You don't eyiseduze have ezokukhuza angels ukuthi that ukuthi will discipline ungakwenzi you. Do not do this. ngoba ngibona ngila As you can see me in your presence. angihambi ngedwa I'm not alone. kunabantu bakamoya bakithi kwaqaba nengelosi yami engayiphiwa abaseduze kwami They are in my vicinage. uma kukhona There is into somebody- embi what is evil engifikelayo that's coming through my uyaphakama mind. ugogo One will raise up. owangibizela One la who brought me to this abesethi place. Say, mntanami my lokhu God, ungakwenzi do not do this. ngiba You nonembesa must ngoba have the ngihamba nabantu concern bakamoya because you are with the spiritual beings. vele kuzophumelela For you kumele to kube get a khona abantu breakthrough, some abangakuthandi people must hate you. ngoba laba abakuthandayo yibona abavala izinto zabo blocking your laba matters. abangakuthandi Those ibona who don't like you, abakuphakasayo they are uplifting you. mina ngiyangimangala umuntu Oh, uma I'm ekhaletha afraid. abantu abangithandi Complaining. People don't hayi like me. wena awuyona imali Oh, you mani are not a man. Imali The ethandwa man is abantu. loved by everyone. Hey, kishelete money. bathu Oh, man. baratha mali Oh, they turn the money. wena awuyona imali You are not a man. lalela ngitshele kahle Listen, let me tell you well. izitha zakho Your izona enemies ezenza are the ukuthi ones ukhuphuke uye that will phezulu elevate you. kumele izitha zakho zifuwe ngisho phakathi emndenini Start the family. bangakufuni ngisho They phakathi don't like you. ushintshelwe ngabozalo bakho phuma nabo esiswini sikama wakho Sibling brother, owaphuma naye esibelethweni ashintshele change against you. uJosepha Oh, Joseph. uJosepha Joseph. washintshelwa Change abafowabo the family, kanti sibling bayaphakamisa brothers, yet they elevated him. ngabe nisashisa impepho Do not ngoba burn the inside, nibulawa ukuthi because ningachumani you are namadlozi distraught. wenu Don't want you to nibe unite with zedawudawu yourself, to ngoba be ningenalo utho pauperized. nje You are in having nothing. nina nivulela indawo zokukhipha Say all izisu abortion places. hambani niyobulala ngoba vele nenziwa ababulala Because we are ingane killers. ziyamitha Oh, people are zilala saying noma children are kanjani getting ngoba grown ziyazi anyhow. ukuthi They freedom know freedom inkululeko. Sinenkululeko. We got a freedom. Manje ngakhulelwa, When I get ngizokhipha pregnant, isisu. I'm gonna go and do a butchery thing. bangako subabulele How ngobulala many have you butchered? them Zingaki with them? ingane wena? How many children that you have Ey'khalayo. butchered that are complaining? And ngikutshele Let me tell you. One day. Ngolunye usuku. I will tell you Ngiyakutshela. one day Ngolunye usuku. One day. Ngolunye usuku. One day. Ngolunye usuku. uyoshoda ukuthi umgodi uyongenapho ngoba emnqamlezweni akudlalwa ngayo Crucifixion. ngeke ucashe ngoba ucasha They're not hide ngoba ufihla everything. ukuthi wakhipha isisu Oh, nje aborted ngale something on the ingane side. yokhala okubala Thing is ngeke ube transparent. liqili ungaba Do iqili not la be crafty. Ungaba iqili la. Yeah, don't be crafty. But one day, Yeah, ngolunye usuku. your days are numbered. Oh, insuku zakho Your days are sezimbalwa. numbered. Insuku zakho zimbalwa. leya The ngane child owayibulalayo to have aborted ihlala iphekwa upon your life. Ihlala iphekwa Upon your life. Noma uhulumeni The government angakwakhela can make for you izindlu that place uthi there. ungakhulelwa So when you get pregnant, uhamba ukhululeke you go there uthi freely. freedom Inkululeko. ufike ulale You sleep, you fall bayikhiphe asleep. ingane Then they abort the child. bayihoshule They abort the singakafika child isikhathi before time. nawe lokho You, kwenza kuleya whatever ngane you did to that child, time is coming isikhathi sakho siyeza. iqiniso True. lo mhlaba uphambene nezimiso Yes, zikaNkuluNkulu against the laws of the Lord. nithi freedom freedom Nkululeko. freedom freedom Nkululeko, liberty. freedom yamanyala Oh, this. engitshela Let me tell namhlanje today. le South Africa yenu
Mzansi Afrika, Mawushaya ingane our- ngoswazi when we yakho, punish the child amanyala, here, abomination. imithetho kahulumeni. Laws of the government. Mawushaya ingane, When you punish a usibona child, singaka you spare the sihlakaniphile, soul. sakhulisa Why is it? ngoswazi. Because we Alizange brought lusibulale up, uswazi. did not kill us. Uswazi You have liyahlakaniphile. never spared the rod in our lives. Thiwa ingane yakho mayonile Say, when noma the child ingachitha gets amanzi up, endlini spill the ungayixwayisi water, iyekele. do not Yikho warn the kuzalwa child. ingane That is given engezwa well. They are engamameli. ill-disciplined. They are ill-disciplined. ngoba ingane ikhula Grew ngefreedom up in Kulule. yasesihogweni. Hellish Ungayishaya one. ingane, Do not punish. ungayithethisi. Spare the ingane rod. yakho uyayi-abusa, You harass. uyayihlukumeza. Mangabe You- uyikhuza You are uyayihlukumeza. harassing the child. Uzawezwa. You're going to comprehend I me. don't care. Ananda. I'm talking. Ngiyakhuluma iqiniso. The truth. Ngiyalikhuluma. I speak Ngoba linjalo. as it is. Nami ngoba ngimela. As I'm in your presence. Namhlanje Today. ngilento engiyiyona. Whatever I am. Ngimela. I'm in your presence. Ngathola iqiniso. I found the truth. Lalela. Listen here. Ifinile. Yeah. Ekahulumeni wenu. No government. Ngizokhuluma I'm iqiniso. going to speak the truth. Lekahulumeni wenu. No government. Wokuthi Said the indoda man. iyalingana Man- nomfazi to the woman. is a nonsense. Ayihambi kahle leyo. I don't care. Ananda. U50-50 Uhafu. owasesihogweni. Ah, there is hellish. I'm talking it. Yakhuluma la. Lalela la. Listen. Akusho ukuthi mangabe indoda kumele ube ibhokolo kumfazi. Arrogant like this Lithi size. izwi The word says it. akusuki manje. Oh, it's not from now. Indoda The man. yayisivikelo somfazi. Protection of the Yayihamba woman. phambi komfazi In front iphathi of the woman isagila. with the Ishaya inyoka ivikela umfazi. killing the Hayi la snake. madoda Not the man. ayiziphukuphuku namhlanje. Oh, all idiots. Njoba uphuma nje ula Going esonweni. out from the church. Njoba ula When you are esonweni. in the church. Mawuphuma la. When you are going out. Uzenza ngathi Oh, ungcono. please, oh, you're better. Mawuphuma la, When you're uyoba smarty, umsindo, so uyobangela making noise, umfazi. all for the woman. Thengela ukudla. I'm purchasing the Uyakondla. groceries for you. I'm Hey, telling wona. you. Khala impama. Oh, open hand, slap Ujika her. futhi ufuna ukumlala. Then you want to do something to her. Ushaya kanjani umzimba wakho? Ushaya How do you umzimba. bet yourself? Ujike futhi Then you ufuna turn futhi around. ukubamba You want futhi. to- Lala Touch it. kuthiwa It is said indoda ithande a man umkayo. must Mamthanda love the umkakho ngeke woman. umshaye. You cannot beat Bese your kuthiwa wife. owesifazane And the woman makazithobe must be endodeni. submissive to the man. Ngingalifunda iBhayibheli I ngiliqale can lona ke read iBhayibheli it lenu from leli. all Ngingalifunda the Bible ngiqale of eqaleni. God, from the Akukho lapha Bible elibhalwe khona where ukuthi it umuntu says, wesifazane woman. nowesilisa bayalingana. Engikwaziyo equal. ukuthiwa indoda I know the yafika man. kuqala Men came emhlabeni. first on earth. Owesifazane waba The wesibili. woman Abalingani ke was labo a bantu. second. Those people are not Njengoba equal. nakumama wakhe anilingani My khona mother, ufike his kuqala. son came first. Akeke kuthiwa i-firstborn. Oqala. Sonke ke nalabo abangemuva sesiyalingana. We are all equal. Nonsense leyo. That is not Angathi right. nami uyangizwa Oh, na. maybe you don't comprehend Ngikhuluma me. iqiniso. I speak it Ngoba true. linjalo. Yes, it is. Le 50-50 Oh, hafu. iphambana nomthetho That kaNkulunkulu. is against the law of the Lord. Nomthetho Oh, wedlozi. this one of the ancestor also. Yikho amadlozi Ancestor. engasekho emakhaya Not enu. at home. Ngoba nasemakhaya At enu home. nabafazi bebanga Women imisindo are making baphume noise emabaleni. out of the premises. Sekugcina izwi lomfazi The woman is in emzini wakho. charge there. Elakho izwi Yours, alisazwakali. Oh, the petticoat governance. Isithunywa Oh, sakhe the messenger of this one. asigezeke. Let it be one. Hey! Yes. Message. Yes. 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 Baba
Father, ngicela isithunywa sakhe a messenger ukuthi abusiswe. must be blessed. Ngicela isithunywa sakhe A messenger ukuthi sikhanye, must be illuminated. masivuleke, Let it be opened. masiqaqeke. Let it be untied. Ithonga lakhe, Her ancestor, idlozi lakhe her ancestor. malisebenze. Let it be Sebenza moya. Sebenza moya. functional. Sebenza moya. Operate here. La ngaphakathi. Inside. Khuphula ithunywa. Khuphula ithunywa. Ithunywa iphakathi. Messengers must be Ithunywa elevated. iphakathi. Messengers. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Hey! Hey! Ithunywa. Messengers. Imimoya. Spirits. Imimoya. Evil spirits. Imimoya. Spirits. Imimoya. Spirits. Bayiphambe. Jobo. Ay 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 ay. Something happened. Khona kwenzekile. Something happened. Khona kwenzekayo. Something happened. Khona kwenzekileyo. Abaprophetayo. Prognosticating. Abane-prophet of prophet. Lord, give them a prognostication. Let them get open. Ay ay lapha. Ay lapha. Ay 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 lapha. Kathani lapha ya. Be careful, be careful. Kathani lapha ya. Be careful, be careful. Kathani lapha ya. Siyaphakama ithunywa. Elevated messenger. Siyaphakama ithunywa. Elevated messenger. Elevated messenger. Masiphakame. Elevated. Mayiphakame ithunywa. Mayiphakame ithunywa. Messengers to go up. Mayiphakame ithunywa. Let them go up. Masiphakame. Come up. Something happened. Khona kwenzekile. Something happened. Khona kwenzeka. Khona kwenzakalayo. Things happening. Ey'tulweni. Sitting. Sitting. Upon the city. Ayiphakame. Let them get elevated. Let them go up. Let them go up. Let them go up. Let them rise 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 up. Rise up. Hey! Come down, come down, come down. Hey, come down. Come down, come down, come down. Yes, moya. Sebenza moya. Hey, sebenza moya. Sebenza moya. Hey, tut, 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 tut. Hey! Zafuneka izinto. Baphila abantu. Zafuneka izinto. Baphila abantu. Zafuneka izinto. Baphila abantu. Zafuneka izinto. Baphila abantu.
La number 1 Okokuqala. ngibona ingozi. Ubone ingozi. Accident. Ngibona ingozi yangizwa baba. I Ngizwa see the kahle. accident. Father, can you hear me? But ingozi Yezwa baba. ngibona kunangi lo mfana wakho lo. I see two Yezwa young men kunjalo there. impela. Kunjalo yena impela. Eh? Uyena onengozi. Okungamzeli kahle. Kuseza enye. Kuseze. Another one is around the corner. Baba uyayazi ngibona lapha epasini lakhe la amapaso 2. ID. Ukuzwe ngendawo kuthiwa yini imawosi. Here, but Emawuzi. Mawuzi. Baba umbhobho kahle langa. Yimini baba. Eh? Isemawuzi ngiyawazi. Wazi kanjani How imawosi? do you know mouse? Ingakithi. Thank you. Yabo. Into efika ingixake wena baba lapha. What surprises me here? Yebo. Akahle angifuni ubusuthi ngibiza isibongo sakho ngoba ngibuka lapha ipasi cha. Mentioning your surname Wena because I ubani see your u- ID. Your surname. Uzama kwa. Wena ubani wena isibongo sakho baba. Oyisibongo uZulu. Into ebuye ingixake wena baba ngibona isibhamu la. What overwhelms me is a firearm. Ukhona umfana mwathi. Oh kahle. Hey, ma. Baba uyasazi isibhamu? Yeah, yes, Wena usazi kanjani? How do you know it? baba ngidubula. Yeah. Because now ngibona futhi manje. ngibona bezomphinda ngesibhamu. They'll shoot you again. Bazamphinda. Hayi sicela ukuthi angaphindeki phela. Engathi ubuvuma nje. Hayi angivumi. You're willing. Nama ngivumi kodwa ade ngisacela nje ukuthi isibhamu siphele ekhaya ngoba Yeah. nambeke bangithinta la enyaweni. Nasi isibhamu. Ngasi Through the isibhamu. fire. Manje ngicela ukuthi Yiso sivaleke. lesi engisibona la I can see the same one. isibhamu. Firearm. Isibhamu. And ngibona lo ngapha ngibona ingozi but yisi isibhamu futhi. Yes, wasamshaya. Accident. Through Samshaya firearm. isibhamu. Samshaya. Shot him. Angithi yabona ukuthi ngikhuluma nawe izinto ongangitshelanga zona. Things that you did Ngitshela not zona. Ngitshela disclose to me. futhi ngizwa zona ungitshela zona ngiyazizwa vele. Ngizokusiza ithi ngisize baba. I'm gonna help you. So Size, help me, baba. Father. Nena nizohamba nithole nena nizothola imisebenzi nibuye lapha nizobona. Jobs and come back to the prophet. Ngivala isibhamu. Ngivala I'm isibhamu. closing the Ngivala firearm. isibhamu. I'm stopping Ngivala it. isibhamu. I'm stopping Ngivala the firearm. isibhamu. I'm stopping the firearm. Ninazo ilokuzana iwasho zami. Do you have my treatment? Ilesinye ngawo. Products. Iwasho nazo. Do you have my products? Nenani nani la. What do you have? Okay, right. Baba. La bakumele ubatholele intambo 2 yentambo. Must purchase Intambo ezo two 200 strips for rand. them. Ikulu lamarand. Ngibona ilokuzana ingozi enkulu. See, First is an agent. A fatal accident. Quickly it will happen. Baba esimoyeni lapha uma Spirit. ngibona esimoyeni baba Yes, uyaqala yes. ukukhuluma nami Speaking to me for Yeah, baba. uyaqala Eh. uyaqala ukuze first Yeah, time. the coming. ezweni likamoya Realm of the spirit. ngiboniswa ingozi but is revealed to inkinga me efike accident. ngixake Problem? wena baba ngibona imayini uyazi kanjani Yes, the imayini mind. Bengisebenza khona ba. ubusebenza khona Ewe ba. Working there. emayini Bengisebenza mine. ka khona emai. kunento wena baba Something engazange ibe yinhle Not good. eyenzakala emayini Transpired but there. futhi lento ihamba nawe is a agent lento kuthiwa angiphuthume Jahile. ngoba ingozi Very quick. It's very iza kuvalela izinto zakho harmful. Block everything of yours. iphinde ixabanise nabantu Get you having conflicts with people.
into efike ngixake ngibona futhi ngibona ijele I see imprisonment. angazi ukuthi ijele lifunani You know, but indaba prison, ekhona what is the lento ehamba nawe This awuzange thing, unake usuka nayo emayini Pay uke attention. wasebenza From emayini there, you went Yebo there. ba. angithi akwazi ungitshela You didn't tell me. Yebo. utshelwa yimi I'm telling you. Yebo. imene ngikhuluma ngemayini I'm speaking out of Yebo. mine. kuwena ukuthi Yebo. ngikhuluma ngemayini Yeah. utshwala uyaphuza Do you Yeah, consume Bokuza, liquor? hayi ngoba ngibona utshwala I see the liquor. ngibona ibhodlela I see the bottle. uyaphuza Do you Ndiyaphuza consume? ba. eh Ndiyaphuza ba. uyaphuza Yeah. Consume. mama Mother? mama uyaphuza kakhulu Excessive. inkinga yakhe futhi uphuza kakhulu Excessive drinking. ngizomsiza I'm gonna help him. uthi ngisize baba Tell me, Father. Isize ba. nawe mama uthi ngisize baba Mother also. Size, Baba. Tell me, Father. ngisize baba Size baba. ngisize baba Size baba. ngisize baba kunengozi na baba There's accident. ecathamela ngaphambili kodwa That is sneaking lento isukela emayini the mind. kanga ukuthi nemali nje kuwena le mali oyiphethe njalo Nkosi yami Yeah. uhlala ukhala ngemali nje You're always Yebo. complaining. eh Yebo ba. uhlala ukhala ngemali Complaining. Yebo ba. zaphuma zonke imali zakho Did you get your lump sums? Asikaphumi zonke ba. ayikaphumi Yebo. Not yet. ufuna sikhiphe You want them out? Yebo ba. ufuna siphume Yebo Do you ba. want them out? ngiyabona ngoba ngibone imali You ngapha see some eceleni money is khona imali okumele ukuthi uyithole just sent to Yeah, you. Baba. but that you ngizoyikhipha should mina get. I'm gonna take it Size, out. Baba. I'm gonna Ngizoyikhipha release le it. mali. I'm gonna Size, release Baba. uthi it. ngisize baba Isize ba. Help me, uhlala Father. njengamanje Where to stay? Ndihlala eCoffee Fontaine. kuphi lapho Kuse Free What State. about? I hayi visualize. ngizokusiza baba I will help you. Ngiwa. ngizokusiza baba Size ba. ngizokusiza Size ba. ngizokusiza I'm gonna. Size mfana. ngizokusiza I'm gonna. Size ba. ngizokusiza I'm gonna. Size ba. I'm gonna help Size you. ba. I'm gonna help you. Size ba. ngizakusebenza kodwa into okumele uyiyekele I'm gonna kakhulu treat you. utshwala Give up liquor. Yebo. ngoba utshwala You should give ibona up. engibona This is gonna cause uzohamba bahambe bukubangela inkinga enkulu nayo a huge problem. ngoba noma ngizoyikhipha le mali Take it out. bese iphelela otshwaleni Money bese will uba be nabangani squandered. abaningi A lot of friends. Yebo. funa ukuthi sikhathe esesikhatha izitha Then enemies ngoba also be cut mawuphuza off. utshwala ngeke uye ndawo Not gonna success. okay baba ngizokusebenza oza ke ngikusebenza lapha Treat you and doctor you. Hoza. Ewe tata. Ewe tata. awumncedisi wena ekuphuzeni Do you help him? ngoba manje nawe ngiyezwa lapha Yeah, esimoyeni in ukuthi spirit. ngathi nawe uyabudlonya Yeah, also Awuhlosi drinking. kakhulu mar. Uyanqanda ngigezelayo Eh? nje uhlohle.
Andigezela yandihlohle ke. nawe uyaphuza Also Tata. consuming Huh? liquor, Ya tata. ngiyakubona nawe can ngiyezwa see. esimoyeni spirit. uNkulunkulu uyangitshela uma uqala God ukusondela is nje telling me, uyangitshela ukuthi ayikhona nalo mama lo uyayimisela this one is getting uyamncedisa ubaba wakhe testy, is helping the father. nawe futhi sizoqondanisa ukuthi ngoba Make angeke sure. kulunge uma niphuza nidakwa nonke If you're consuming nawe liquor, uzobiyeka you nawe are guilty. uyeke futhi You're gonna give it up. Ewe tata. ngifuna ukusiza lo mntwana ngithi angizwa mama I want to help the Yakuba child. tata. ethi ngisize baba Disize baba. ngisize baba Disize baba. ngisize baba Size baba. because kunento engibonayo There's something that is visible to me. engekho right Ewe tata. Engathi, okumele ngikhulekise that I should pray for. ezokwehlakala There's engekho right something, leyo enishoyo ngizoyikhulekisa Catastrophically Yeah, thing but will happen. I'm ngizoyikhulekisa gonna pray Yeah, about but that. le yakhe yasemzimbeni le kunento egijimayo Body, ngizoyikhulekisa something Yakuba tata. inside the body. tatanami bamba lapha popo lapha lo tatanami imayini uyazi kanjani Do you know the mind? How do you know? Utata usebenza khona. emayini Mind thank you ngiyabonga usebenza emayini baba wakhe is a minor. Usebenza mine tata. kunento wena mama ebuhlungu ezokwenzakala okuthiwa angikhulekisa Catastrophe. because that I uma was trying uma to ngabe pray ngihlezi la about. ngibheka lo mntwana Sitting and looking ngimbona at the child. ekhala I see inyembezi weeping tears. but bese kuvela imayini Then the mind, imayini after that kuvele ithuna that the grave. Yakuba tata. uyandiva mama Can you hear Yakuba me? tata. khona abantu People abarongi bangalunganga. okuthiwa bakhona basemayini There, am I khona into abafuna ukuyenza engekho right do something evil? nenze kahle nifike la Well done for coming here. kanti vele ubaba wakhe uthi usebenza phi Working Usebenza well emayini. as a minor. mama wena ubuzokhala You were gonna cry. but njengoba usula Because awusezukhala you're not gonna cry anymore. ngizomphilisa lo mntwana I'm yangizwa gonna heal Yeah, this but one. that- This but child. ngifuna ukuvala I ithuna want to close the grave. Yakuba tata. ethi ncede baba Ncede Help me, baba. Father. ncede baba Ncede Help me, baba. Father. ngiphilisela umntanami Heal my Philisela child. umntanami. ngiphilisela umntanami Heal my Philisela child. umntana- ngiphilisela umndeni Help wami my Philisela family. ifamily yami yonke. yonke ifamily yami Yonke mayiphile ifamily yami Mayiphile. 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 Must ngizokunceda hayi ngizokusiza sisi ngizokusiza mama your sister, madam. ngizomphilisa lo mntwana I'm gonna heal the Ncede child. tata. iy'nsebenzo zami uyiphetha ngithi My three, you in position of them? mntanami angibheke emehlweni Look at the prophet, child. phakamisa izandla zakho Raise up your hands. baba onamandla Powerful God, mvelinqangi omnipresent. ngiyala imimoya I'm commanding the spirits ezungeza lo mntwana surrounding the child, moya yobulwane spirit of animosity, moya yobugqirha spirit of witchcraft, moya yobuloyi of witchcraft, black magic. ngehlisela amandla phe I kwakho descend upon this one. ngingena Power. emzimbeni wonke Enter this one's body. ngingena emzimbeni Enter the body. ngingena emzimbeni I penetrate the body. ngingena emzimbeni I penetrate the body. yasha It is burning. yasha It is burning. yasha natsonga ibaphi
Ibapi. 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 Yasha. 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 Ibapi. Yasha. Hey, wait. Happy boy. In terms of Happy. in terms of I said I'm gonna help you. it's in season prophet. Happy prophet. The prophet. Ngizalivana I'm ithuli. closing the grave. Ngizalivana. Closing the grave. Akunamuntu No osofa. one's gonna die. Akunamuntu No osofa. one's gonna die. Akunamuntu No one's osofa. gonna pass on. No Akunamuntu one's osofa. gonna die. Lento This thing, ngiyamgesa. I'm washing. Ngiyamgesa. I'm washing. Come stand up. Woza ke mntana. Uzasukuma, go to the prophet, my child. Bheka kancane. Yeah, stand up. So Nanyawo. be upon your feet. La ima lapha ngemva kwakhe. Ima lapha ngemva kwakhe. Support him behind him. Imamgade. Be careful. That's okay. There is Ayihambi engaphendi let boy. it go, not to return. Yes. That's okay. Go. That's okay. Go. Okay, mama. Mother, Funa ukuthi umtholele intambo lo mntanakho. a strip for a child. Tata ndiyayifuna abe nayo. Tata. Khona enqabeni igama lami ngophilani wakadlamini. Ngizobonga enqabeni kungelosi yaba umprofethi nangilosi yasenqabeni. Ngifike lapha ngolwesine ngathola ucingo kodadewethu bethi umama uyagula ekhaya kakhulu usefakwe esibhedlela. Basisho negama lesibhedlela ukuthi sikubi. Ngaphuma emsebenzini ngazoqala la ekhaya. Mangifika la ekhaya ngangikhala inyembezi umprofethi waprofetha wathi ubona umzimkhulu ngase ngichaza ukuthi umzimkhulu isibhedlela lapho umama elaliswe khona. Wayesethi baba umprofethi ubona ithuna ubona ukufa. Wayesethi kodwa uzokuvala lokho. Wayesenginikeza amafutha ngagoduka ngoba ngangivele ngisendleleni ekhaya wathi sifike simgcobe wona mangifika esibhedlela. Nangempela ke ngafika kuyilosihlanu ekhaya ekseni ngavukela esibhedlela. Masifika esibhedlela safika kukubi engakwazi ukukhuluma engakwazi kwenza lutho exhunywe ngemshini. Ngase ngicela udadewethu bamgcoba amafutha. Sabe sesihamba kwathi ngesonto samfica esekwazi ukukhuluma
asitshena kona wathi kufike umuntu othe uMphrofethi uXaba uthe efika kuyena ngephupho wafika kwakhuza ingcwele ehodina lapho elele khona efika ethi khona umntwana wakho la olapha endlini ekumele amsindise. Ngikhuluma nje manje bangcwele umama udischargiwe kumthathe 7 days ngoba ngolosihlanu bekufona kuthiwa usephumile useright. Siyabonga.